ngabona ukuthi okay bayajola ubaba nomngani kaMama. So bagcina sebengasayifihli into yabo ke. Sebeyenza nje nesesazi okay bayajola. Umama lo wamuva ini umngani kaMama. So nje bazama ukuthi samukele ukuthi umamncane wethu. Okay besimthatha njengomamncane ke besingenankinga naye. So into engibukayo uzoshintsha la ekhaya uzama ukuzoshintsha yonke into. Umana ke emva kusashone kuke kwanemali zakhe ephumile. Lezo imali lezo wenza isefungo nobaba ukuthi imali ezosifundisa. Mina kuze kube manje angifundi. Imali bayazidla umamncane nobaba. Utama omncane ubefunda ezikoleni lezi right ekhokhayo bamkhipha bamfaka esikoleni nje selokishini khona kaMashu. Uthe nje wasithela lo mama Nkosi yami kuyena umuntu ade hleze engigadile hleze engikhusela ukuthi angimuse ukuthi ipuru ukuthi ngoba ngizomqhatha nobaba. Usubona ukuthi manje zenze lezi zinto ofanele uzenze. Mina ngibona ngathi wena umuntu ojabulayo ukuhamba kaMama. Hayi sisakukho njalo. Ngibona ngathi wena umuntu akukho njalo. Uthe ngashona nje waqhuma ohlala akaze kuze kuphele ngisho isikhathi esingakanani usugijima emashidini akhe. Umngane onjani? Uqala nini ukungibona emashidini kababa? Uqala nini ukungibona emashidini kababa? Ngaqala ukubona uma isanda kushona usemashidini kababa. Uyenza futhi kube wangena kuwona uma esaphila. Hayi bona bophuma lo bezovuka kwebantu. Hey bona bophuma lo bekhuluma. Hayi bongane. Engathi kukhululo kongitshela. Yazi ngivele ngangazi ngisho ukuthi ngenze njani esezoqamba amanga. Mina ngazile ukuthi vele bengeke kuze kube lula kule show kodwa bengazi ukuthi sengaza qamba amanga and ngiyasazi futhi sizathu esenza ukuthi aqamba amanga ingoba ufuna kuyoba muhle kubaba. Njengoba ezokhuluma phambi kwamakhamera ukuthi ubaba ngaphuza ubaba uyaphuza uyabhuquza but wenzela ukuthi ubaba noma eseyibona le show abone mina ngumuntu oronke kuyena oright okwazile ukumdefend.